Molweni ninjani? Nikhuluma noMakhosi Umkhize. uMakhosi Umkhize lona. Namhlanje ngifuna ukunitshengisa uchwabasi ama-beats, lama-beats ezangoma kodwa awemvelo. Nawa amila esihlahleni esikanje engazuthi umhlanga uma ungasinakile kodwa akusiwona umhlanga. Siba kanje. Lesi asinabo-ke lokhu uchwabasi-ke wona usiza mekuthiwa ingane iyaqhumisa, isikhishwa isisu bese uyakha. Nabu uchwabasi uyabukha, kumila esihlahleni bese wenza umgexo usiza ingane ukuthi ingaqhumisi. Hayi ukuthi ingaqhumisi, ingakhishwa isisu lesi esiyilalisa esibhedlela. Nezangoma, mekuyisangoma esinobizo lamanzi liyasebenzisa uchwabasi. Nabu uchwabasi uyabutshutsha la, wenze umgexo noma wenze esinqeni. Izangoma ziyawusebenzisa kakhulu, ikakhulukazi izangoma ezinobizo lamanzi, uchwabasi. Ubuchwabasi-ke uyayikhelela, awuhambi uyobuthenga, uyabufuna. Bumila kakhulu ey'ndaweni ey'seduzane nomfula. Ngiyacela uma ungakazi usubscribe kwi-channel yami, usubscribe kwi-channel yami eSangoma. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu abe nani la nikhona. Mengikhuluma ngochwabasi, uchwabasi uthola esihlahleni esicishe sifane nomhlanga, kumila kakhulu eduzane nomfula. Uchwabasi. Ngiyabonga.